Okay, sukela Eastern Cape from 2012 uhlala noma wakhe Eastern Cape. Cha ngihlala naye lo. Indaba uthi lo muntu omdala. Uthikulo. Hayi Uthikulo. Kushoba ukuchaza ukuthini ukuthi umuntu bengakuzali? Uchaza ukuthi uma uyahlupheka eEastern Cape ngenxa yakhe kuba kafika Ngenxa izinto. Indaba uthi ngenxa yami. Ingoba kwafika yena ubaba wablock ukuthi ngingasayi kuma angisayi ngema since nje kukhona ubaba until baba azashona kwayikhani ngiyakwazi ukuthi ngiye kubaba. Nangima wakho ukhuluma naye kanjalo? Uyasho na uma wami angikhulumi naye kanje. Uma wakho mina umuntu ukukhulisileyo angisengoma wakho manje. Angisengoma wakho manje mara ukhuliswe yimi. Wafika la usemncane ngakukhulisa. Ungaka manje ukhuluma nantoni na uyithandayo kimi? Angihlangana kusala ukusho ukuthi uyangikhulisa uyangifunza uyangiphekela osala mama ohleli umama wami wena ngeke uzokushintsha ukuthi indaba ungihamba uhlala noma wakhe Eastern Cape. Sasa lethuba ngibingelele umbukelo Black Life TV isiqopho sesithi izinkinga zomndeni sisakhona la eJoburg sisashaya amamara yabo saphila ngamamara kodwa ke inkinga sesilethele manje la sinosesilayite zokwami ungeke sesijayele ukuthi yini into sasibalela Black Life TV samphendula ke thina njengoba sesikhona sesithaya akavele khona sobona ukuthi asingeke sikwazi ukuthi sixazulule uma yini labhekene nayo. Sawubona sesunjani? Hello mama, ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila njengoba sizwile uMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngicela ubingelele umbukeli bese uyasho ukuthi uba wakaba uqhamukaphi. Okay, molweni emakhaya igama lami nginwabisa Mdose. Ngibuye eStatarem eComakala. Kulapho ngibuya khona. Lana ngihlala nengane yami nestepdaughter sami. Ingane yami because ngangishode nobaba wayo. Ubaba wayo wase uyashona. Mayeseshona ubaba wakhona ngimkhulisile lo mntana ngimthathe na 12 years umthatha azohlala nathi mayesahlala nathi why right mara after ukushona ubaba wakhe seqala izinto engingaziqondi kahle unemikhwa nje ayenzayo engingayiqondi ungangibheka sami yeah unokuhamba nje lo mntana mayebuya uyavuka ebusuku ngabo 12 apheke mayipheka nje hey angazi ukuthi uphekela abantu ngo 12 because silala sidlile la endlini akunokuthi ngiyapheka andingumuntu olithanda ibhodwe so ngiyampheka ngimphakele mara unovuka ngabo 12 apheke aphake ngayazi mangivuka ekseni mara okwakudle bekuphekile akusekho so ngiyangixaka mangibuza akasakhulumi next akakhulumi nje asakhulumisani la endlini asakhulumisani nje at all mangikhuluma naye akezwe nje so ngichaza ukuthi yena stepdaughter wena usho ukuthi uzwana nobaba wakhe ngangishade nobaba wakhe mara ubaba wakhe sewashona ngiyaxolisa mayeseshona ubaba wakhe ke sasala soyi2 akabe sahambe siya kumama wakhe sasala soyi2 la endlini ubaba wakhe wengumuntu noko unezimali zakhe mayinezimali zakhe wasishela half and then indlu ayibhalise ngathi soyi2 imali ubaba ushona nini ubaba ushone 2015 so umntwana usafunda manje uyaya unokuya esikolweni mara angikhoshona ubuyaya na mara unovuka la endlini agcoke uniform yakhe ahambe so angisamazi kahle angisamazi nje because unongangikhulumisi akasathethi nje nami uyafika endlini azenzela into zakhe naseroom yakhe unokubona nje izinto engathi imithi andimqondi kahle lo mntana yazi ngoba kodwa ukuthi imithi yande kudala ndimbuza lezi zinto because mina ndingumuntu othandazayo kudala ndimbuza ba ezinto because zange ndibone nisebenzisa imithi nobaba wakhe siyaphila azange sasebenzisa imithi azange safutha unomisa nje amayeza lapha estovini dinga understand ukuthi wamisela ntoni na so understand unomisa amanzi angene nawo amanzi afake imithi angene nawo eroomini yakhe ndibone ngoplastic laphandle ndiqondo befutha into ezinjalo nje iqala nini le behavior le uqala ngokuthisa le mithi egcekeni nokuthi abeka amayeza lapha estofini after baba wakhe shonile after 1 year baba wakhe shonile waqala washintsha umntwana kodwa esakhona ubaba i-relationship ayimi kanjani sasi-right nje sasi-right umntwana umamelayo mangesontweni sihamba sonke siphuma sonke because nobaba wakhe sasikhonza sihamba sonke siphume sonke endlini siyifamily so njengamanje wenze njani enkonzweni
Uyasala lapha endlini yakhe eromini azikhiyele. Ugogothi ncame. Yo, so thina sisolo sami ufuna sikusize ngani? Sizama ukuthola usisi sikhulume naye. Ngifuna ningibizele yena ke nimbuze ukuthi yini inkinga yakhe because mina ngisamthatha yize umntwana wami ngisamthanda ngisenela thando lwakhe yize umntwana wami because anginaye abanye abantwana. Ngiphelele kuye ubaba wakhe washona esingenzanga omunye umntwana so ngifuna nje nimbuze ukuthi yini inkinga yakhe ngifuna change behavior and then sibuyele sibe ngapha abantu besingabo before. Okay, umntana awazi khona noma usaphila biological mama usaphila waphila. Usaphila umamakhe usaphila uhamba yakuye ngamanye ama-holiday. Okay. Ushadile mina iminyaka washada ngiphi unyaka nobaba wakhe ngibuzile umbuzo? Angibuzanga kushade 2012. Ushade 2012. Nomntana wafika nomntwana. Okay. Uma wena uyasebenza khona kwenza mhlawumbe konke? Angisebenzi since ubaba wakhe wangishana izimali so ngihleli nje ekhaya. Ngihleli nje. Yasenze njani? Azama ukusiza but sifuna ukuzwa from yena ukuthi mhlawumbe le behavior iqhamukaphi. And yini inhloso nqangi yakhe. Ngazo zonke lezi zinto azenze egcekeni ungahloniphi kade umntwana uhloniphayo. Ngoba isikhathi ngenza influence emgaqweni and most especially if umama usaphila. It might happen ukuthi umama naye unomthelela kule ndlela sebehavior ngayo endlini. Kodwa-ke anginaso isiqiniseko salokho. Sizozwa ngaye ngenzeka kungabi khona lokho engichazayo mina. Njengoba izwe la imbukeli lapha ekhaya echaza usisi ukuthi unenkinga no-stepdaughter umkhulisile izingane yakhe noma emthole nje ngo-2012 esethi ukhula kodwa ufike nobaba wakhe of which that was her late husband. Kodwa-ke manje inkinga yakhe abhekene nayo ukuthi umntwana useyashintsha and useletha le mithi-ke la egcekeni because umama mekhuluma ukhombisa ukuthi yena umuntu e-Christian angazazi lezi zinto nobaba mengazenzi la egcekeni. So lo sisi useney'taputapu laphayana egcekeni umntwana lo ukhona and aphinde enze amayeza akasayi futhi naye-ke enkonzweni on top of that akasahleli ubulava lo mnyaka. Ake simlande umntwana sithole ukuthi yini ngempela le emenza ukuthi abehave kanje and also sithole ukuthi mhlawumbe khona umuntu yini oyimbangela le behavior yakhe egcekeni ngoba isikhathi esiningi kwenze kanjalo uthatha umntwana u-influence-iwe abanye abantu esingabazi mhlawumbe abangekho egcekeni. Ake simlande umntwana. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini ozama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho ubangenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku-062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena uma ufaka i-order noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Dumelang hi Mlangeni Makasela right here on Black Life TV kwisihloko sithi inkinga zomndeni sibineza zama ukuthi simthole undodakazi ahlale noma wakho uma ke bese yamchazela ukuthi yini le engamhlalisi kahle menza ukuthi aphatheke kabi after ukushona kukamkhwenyana wakhe obaba wakho undodakazi ma unjani again nangu ndodakazi ngicela ubingele bese uma uzobe sekuchazela ukuthi uzokwenzani la. Sanibonani emakhaya igama lami ngo-Asanda Ngwangubane. Ngops. Hayi angazi ukuthi ngizele ngikahlela ekhaya kodwa ngiyathemba ukuthi ngizozwa. Yesike mama cela umchazele ugirl ukuthi yini enzo usibhalele ka Black Life TV and iziphi ikhalo nazo online ezenzani. Dana ubona ngilana nje izobhalana ngebehavior yakho. After kushona babakho wavela washintsha nje wangumuntu ongamazi. Unokuhamba wena mntanami. Okay. Unokuhamba ungabuyi masubuya lana ubuye uyapheka ngabo 12 ebusuku uphekela into engayazi mangivuka ekseni imbiza yodwa emdaka ukudla kokho embizeni. Kahle mina la ekhaya umbize uthona uzokhulumela ukudla. Angikhulumeli ukudla mara ngabo 12 bulela udlile uphekela abantu. Ngiphekela mina.
Ngabo 12. Akuvumelekanga ukuthi ngipheke endlini kababa. Ngabo 12. Nosozombalela ukuthi ngidla nini? Endlini kababa wami. Endlini kababa wakho nami indlu yami lena. Nami indlu yami Angithi lena. wena unangane nobaba kusho khona yonke into endlini. Yonke into futhi kababa eyami. Manje wena mase uzongibalela ukuthi Mina ngangashadanga nobabakho. ngihlangana phi mina futhi wena hlangana phi nje kuhambeni kwami. Umbhekeni ke imbeka kanayo tu. Cha ngiyabuza ngisho ukuthi ngidela ngiyabuza Imbeko dayincama uphendula kanjena umbhekeni. Umbhekeni Ima woman again uma wakho lo. Cha mina mama se-Eastern Cape. Okay, sukela e-Eastern Cape from 2012 uhlala noma wakhe Eastern Cape. Cha ngihlala naye lo. Indaba uthi lo muntu omdala. ngulo. Hayi Uthi ngulona. Kusho ba uchaza ukuthini ukuthi umuntu mengakuzali uchaza ukuthi uma uyahlupheka e-Eastern Cape ngenxa yakhe kuba kafika Ngenxa yami? ngalungisa izinto. indaba uthi Ngenxa yami Ingoba kwafika yena ubaba wangiblock ukuthi ngingasayi kuma angisayi ke mina ngima since nje kukhona ubaba until ubaba azashona kwayikhani ngiyakwazi ukuthi ngiye kubaba. nangima wakho ukhuluma naye kanjalo. Uyasho na uma wami angikhulumi naye kanje. uma wakho mina umuntu ukukhulisileyo angisengoma wakho manje. Hayi awusuye. Angisengoma wakho manje mara ukhuliswe yimi. Wafika la usemncane ngakukhulisa. Ungaka manje ukhuluma nantoni na uyithandayo kimi? Angihlangana kusala ungisho ukuthi uyangikhulisa uyangifunza uyangiphekela osala mama ohlela umama wami wena ngeke uzokushintsha ukuthi Indaba ungihamba uhlala noma wakhe Eastern Cape. angeke ngishiye umuzi kababa ngiyohlala nentombi because uma ngishiya nalo umuzi kababa mase faka amadoda akhe ngiyothi Yabo nje lento yakho. Wakwangibona namadoda cause ngiyathandaza la. Imasando sami. Ngizobona lapho Ima uyasho wo ukuthi inhlelo sis yabona njengoba ngila mina awuzukhuluma nomuntu omdala umbizo ngolo. Yes uyayigcina ke leyo nto ukukhuluma naye mase ukhuluma naye la uhlala khona. Yangithi ngithini? Yebo. Thank you so much. You're not going to call uma wakho ngolo. Siyagcina ukukhuluma leyo nto. Yebo. Ngizile uzodlala nawe la. Okay, ngichazele kuma ukuthi yena yonke lento athi ngichazela uye kumbiza ngolo. So ngaqhubeka ne conversation yini? Unokupheka ngaba 12 ebusuku mangivuke kudla kukho. Unokusebenzisa imithi nje eroomini lakhe kugcwala imithi nje engingayi understand and mina aniguye umuntu osebenzisa imithi. Uyayazi la ekhaya kuyathandazwa. Uyayazi la ekhaya kumele kufastiwe. Singene emthandazweni sikhululeke uNkulunkulu lo wasidalayo. Angisazazi lezi zinto azenzayo. Mase esontweni ngeSunday akayiyene esontweni. kodwa uyazi manje mina ngokudla ngikwazi ukuhlala ngilambile mina. So usuke kungaphekanga kuma mhlawumbe Cha uyapheka. But kuyenzeka ngithi ubaba umuzi ashiye nayo yonke into free wifi nani kwenza ukuthi yabo ngabo 12 ushaya isikhathi ukuthi mina ngibhizi ngibukana ne-TikTok sekuphelile ebhodweni. Yeah because vele kudla sikupheka kulingele thina ukuthi sodla kuseni. Wa ungathatha into yesnack ke ngokusnack. Angeke ngikhona ukusnacka ngilambile. If ngilambile ngifuna. Hayi inobo khona into ezikudlelayo. Khona into ishile la wemangubani. Ukwasho ukuthi yena ukube usisa kazange shade noma wakho ngabe unono baba wakho ngabe uma wakho from Eastern Cape ngabe uhlala la. Kusho yena manje kanjalo. Uma wakho. Athi umuntu abahlukaniswa nguyusisi. Okay sana sami ubaba ngesikhathi niqala ukuzwana wakhona umuntu wawumazi noma kwakuyena umama. Kuyenze kungena ebudlelweni nithola ukuthi away ukuthi ubaba wakhe akanamuntu kumu unengane kuphela uma waye usebuhlukana. Mina ngiyaqala uyizwa ngalengane. Awumazi nje hlobo uma. Angimazi inhlobo. Angimazi Like in person nasebusweni. Angimazi nasebusweni zange sadibana. So mama ekutshela leyo nto uthini uyaxoxa kathini njani chazela mama? Usuke ekhana nje athi basho kuba uyahlupheka yena ngenxa kamamncane and mina uyacela ukuthi ngize ngingalenzi iphutha lokuthi ngiphume endlini ngisho athi umamncane uhlupha kanganani noma ngisho ngathiwa ngiyeza ukuthi uyangidina yabo ngingaphumi kodwa endlini ngesimanje sokuthini ngibamba into yababa ngoba athi mengingathiwa ngemdedela umamncane endlini usala fake amadoda akhe mhlawumbe agcine sizana nezingane badla umuzi akasontini umamncane akakholwa. Uyasonto but yena akakholelwa lokho ukuthi since utshela ukuthi yabo uyazenzisa. Wakwayibona indoda apha endlini ntana? Cha ngazi phela. Manje Kodwa phela ngenzeka kube uyayifaka mangekho ngithi. Ngeke yasho ukuthi mina ngiyakona ukuhamba iviki lonke even nenyanga mina ngiyahamba. mara ngingasayibona bengizofihlela wena. Ungayifihla ungazi ukuthi ngizothina ngithi. Ungakana singazwani nje ungayifihla. Since nje singazwani ungayifihla. Nkosi yami. Esakhona ubaba wamthanda umamncane nani nabo udlelwane nje umthanda imphilisana kahle. Right besiqoka like ngisho siqoka nje yabo ngisho uthenga impahla nje athi kuthiwa uthenga igrocery but bekwenzeka emalini egrocery ancuzule imali ukuthi igqoke mina. Bese Kodwa usukhohliwe konke lokho. Angikhohlwanga. Kodwa usamfuni emzini kababa wakho mamncane manje. Hayi ukuthi angimfuni. Kwenzakalani? Indaba ungamhloniphi. It's because uma uthi uhlukane nobaba ngenxa So lento ikuphatha kambi. Ukuthi mina ngikhuliswe abazali abongasiwo ukuthi married parents oyedwa ubiological then omunye stepmother. So
nayo lento yakudisturb. Kodwa umama mezama ukukhuluma nawe kwazama ukukhuluma naye nje Ngikhulume naye kaningi nje. Angeke ngize ngimuzwe phela mina ngizokholwa uzala mina ngithi. Ngobani? Wakwaya enkonzweni wakwakholwa nje samncane Sunday Hayi school. esontweni ngisafika endlini. Kwakuthiwa nje esontweni into siyavumelana ukuthi wena uyamuza umama ethi ungahloniphi omunye umuntu omdala usubuye enkonzweni. Uyasho. Okhuliswe yini? Athi ngoba phela uyena umzali wami wangempela. Exodus 20 hlonipha ihlolo nyoko. Umyalele 10. Mhlambe ngiyakhohlwa ke mase kukhuluma uma Awumchazele sana sami indaba yemithi ukuthi uthole nemithi lapha umchazeleni. Imithi lapha eromini yakho ifunani mntana? ayi cha ayikho imithi mhlambe wabona ukurong. Umuthi opinki lo ngangibone phansi komqamelo wakho. Ayi Uneminyaka mingaki? ngina 20. Imithi lena yokugoma unoyipheka lapha yana. Ngibone ngoplastic lapha phandle omkhulu. Eyami. Ayithola seumuthi. Sobiyini. So kwamanzi nje. Ngidomi manje angisabahlukanisa umthini namanzi. Cha zange ngithi ngisho udoma. Uthini kahle. Ngithi kusokungasiwona umuthi. Subi intona amanzi nomthi zohlukile subi kukhwingcambo lapha. Nasho kungagoma. Yo, awunzulu umntana. Yazi umdala. Ubuloyi ngiqala ukubona ngawo. Sani na 20 usebenzisa imithi. Cha. Wenzani? Angenzi lutho. Umuthi ophinki kusoko 1. Isiwasho. Siwasho sani washana? Mina Iwasho ukuthini for in? Uyofuna amatoho, yasebenza, yafunda ngiyafunda. ukuthi kwenzakaleni. Uthi ngibe nenhlanhla. Ubani okutshele lokho bakufundise lokho because umama uhlala nawe yakhola. Okay, umama kwasho ukuthi ngeke ngaye ngibanga ngithi. So kade ngiyokuma ngithathwa ngisa umuntu. Kwathi ngisebenzisa lezi zinto ngichele endlini ukuze umama ezoyibhakishela impahla ihambele yena. Yo, kudala ndikuqonda. Yazi kudala ndikubona. Kudala ndakubona bunzulu wena ungomntana. Ungumloyi uqobo. Asumlo kwathi ngumloyi phela wena. Ungumloyi uqobo. Hayi ngisukuye. Uhlala Yini umloyi? Jesu. Umthakathi. Mara Yini nizulu. umthakathi? Usebenzisa imithi ngendlela Pho indaba uthi yakuthuke besho into yenzayo. Ngayi phela mina ngisuke ngithunyiwe. Wena uyibona into wrong akwazi ukubona into wrong leyo nto. Anizolungu wami uThixo uyaphila. Waqala nini Engimkhonzayo ukunikeza leyo? uyaphila. Ngiqala kunginika mhlawumbe after 2 years kushona ubaba. Iyasebenza ke lamayeza enimenibuka. Ayasebenza uma mncane yathakatha uyathandaza ngithi. Uyamtshela uma ukuthi lo muntu uyathandaza. Ngiyamtshela asakhala ngokuthi yena akanayo imali enkulu ukuthi mhlawumbe enze izinto zokuthi kubewe isiwasho sebenze ngamandla. Ukuthi athole imithi ebizayo. Oh strong. Uyavuma wena ukusetshenziswa umuntu ngoba ngento engasile. Phela uma like ngathini manipulative. Uyakubona nje lokho indaba ungahlali noma mncane ufocus esikoleni uhamba usebenza. Ngiyahlala nje nawe mamncane ngiyafunda. Kodwa umhloniphi nje ufuna ukumkhipha. Now you playing part ukuthi umkhiphe umamncane nje la. Ngeke kusenzeka. Yindaba uthi ngekusenzeka. Ngiphutha nami sengibonile. Awu ngeblack life nje ngama camera. Cha. Hayi ngisongenslima mina. Ngeke kusenzeka kodwa. Yindaba ungekusenzeka manje. Usukwenza isikhathi eside nje. Bra usho uyambiza kahle ngithi wahlala phansi. Para kudala ngikhuluma nawe ngane yami. Kudala ngikhuluma nawe. Ngobona nje amakhamera manje sokuthi ushintshile. Shuthi ngishintshile bathi ngizozama ukushintsha ngithi. Uzozama manje ngizoqala ukuchitha imithi namhlanje. Ngiyama sifike endlini ngizoyilahla. Uzothini uma wakho? Ngeke ngisakuyena. Ngeke usamcheck. Cha, Mayekufonela. ngizoblock. Uqambela namanga. Serious ngizokwenza. Yo. Mina ngikholwa ukuthi uzoyenza leyo nto. Uma wakho mekhonto enzakalayo kuyena ekudinga uzenze njani? Ngoba phela uma mncane akasho ukuthi cut i-relationship between you and your mom. But fanele ukwazi ukumela iqiniso. Umncane and lento izoblock uma wakho mhlawumbe sekhulile. Izinto zakhe ngangalunga. What if nawe uphila the very same life ayiphilayo na into zakhe engalungi ngenxa lobuthakathi akufaka kubona? Andi umama khona abanye abantwana. Manje labantwana uzothi nizohlala nonke la endlini. Manje ufuna ngiphume. Bapho baba abantwana. Ngakani indaba nobaba abantwana because obaba balabo abanye abantwana vela bekho right bayehluphekela nabo. Yabo uthi ukuhlupheka kubizwa yini? Ile nto enenzayo. Acabanga ukuthi le mali leyo ukuthi alungise lapha nasize nalapha ebantwaneni iyona mali ayithathayo efuna ukuzokhipha usise emzini wakhe.
Hayi ngizozama ukushintsha. Mina ngikuthembi mangubani. Ngizozama. Mangazami phela uzophinda abhalele la ekhaya ukuthi hayi akashintshe isitili. No, ngiyabhalele umsebenzi wethu siyenza kanje. Njoba sinibizile sinoba u2, njoba ezosho ukuthi uzizwa kanjani ngawo. Mawukuthi wena uyalibona iphutha lakho, uzoxolisa kuma wakho, but siphinde sibuye futhi thina sizobheka ukuthi isimo sinjani. Asibe sisabizwe yinini. Ngcono ngizophinde nibuye ke futhi. Nizobona ukuthi ngama-Sunday uzoya esontweni Yebo ngizoya. sizothandaza ukuthi kunye like before. Yebo. Ngiyamthemba kodwa mntana uyamazi nangcono kunami. Angizothini kumele ngimthembe ngizothina akho nto ngizoyenza. Kodwa nje ummuka manje ubona ngathi uyayisola. Hayi angiboni kuzisola angiboni next kuzisola ukhuluma nje phambi kwenu mara maniphuma lana unjena nefamily kudala ngiyibiza ukhulume naye mara wenza kwa the same. Mabe phuma nje endlini ibangathi uzwile mabe khuluma naye ibangathi uzwile mabe phuma nje uyazivalela lapha eromini ngibone sethatha imithi yakhe phinde sebenzisa. At least manje bazobuya ngithi bazobona ukuthi ngishintshanga. If ungashintshanga uzobuse usho ukuthi hayi akashintshanga. Okay, ngifuna ukubonisa ububi balento yenzayo yezo. Ukuthi wena kuzoku-affecta kanjani empilweni yakho. Njengoba umncane una 20, ufuna ukuphila ungasebenzi. Ngoba phela mufika uzofika nalezi inyama lezi. Le nyama ufaka kumuntu okholwayo, othandazayo, zizobuya zize kuwena. Ufuna ungashadi, ungabi nayo indoda yakho. Uzofuna ukuzaliswa abafana abakushintsha-shintane ube nezingane zoba bahlukene. Phela lento yenzayo uyatshala ngithi ukhumbule. Konke okutshalayo ugcina ukuvuna ngesikhathi. Ngiyathembisa ngeke kusenzeke. Ngiyakubona lokho sengiyakufundisa. Lokho ukuthi ngikusenzeka ngikuzwa ngawe, but mina ngifuna ukuthi noma usuthi uyayibona le nto uma ufika ekhaya understand ukuthi ezinye izinto zenzayo uyatshala zizobuya back kuwena. Noma ngabe umama uyaphuma ahambe athathe imithwalo still ngeke nibe happy noma wakho uma ukuthi nimkhipha ngale ndlela. Yayizwa into engishoyo? Yebo. Awufocus kuwena, yezwa mama, focus kuwena. Thanda uma wakho umncane 20 years. Uswazi imithi. Usemncane kabi. Ngeke akukho right. Mina ngicabanga ukuthi isandla sami zami ukumtholela usizo e-counseling nawe sikutholela i-counseling. Into esoyenza as Black Life TV sizama ukuthi sininikeze yona leyo okwamanje mhlawumbe izothatha like 7 days or 21 that will depend ku-issue yenu ukuthi ikanjani. Iya-resolveka fast or ithatha isikhathi. After that nasozama ukuthi siphinde sibuye mesibuya sobheka ukuthi isimo sikanjani. Mina ngizwane ngani ngahloniphi. Yebo. Yayizwa leyo nto and angizani nomuntu oqamba amanga. So uma ukuthi uyaxolisa la kuma wakho awuxolise from the bottom of your heart ngoba nawe uyabona ukuthi lesenzo sakho asikho right. Yeah. Cela unezithuba ukhulume noma wakho. Mama ngiyaxolisa bengikwenza la mama ngingathi bengingenwe yini. Ngeke ngiphinde ngizongona ngizozama ukuthi ngishintshe. Ngiyakuxolela mntanami ndingumuntu okholwayo angeke ngingakuxoleli uyazi ukuthi ngikuthanda kangakanani ukuphela kwengane yami anginayo enye ingane ngikuthatha ezuphuma kum mara uzenzayo uyaniphoxa ngane yami. Ngiyaxolisa. Okay. Ngiyamkholwa ke manje. Kodwa uyazi ke nawe Black Life the one call away. Siyabonga sithando sami ukuhlonipha Yesu. Kancane kancane ngiyazi ukuthi kuzothatha isikhathi ngekusheshe kodwa ngiyazi ukuthi ocopheshi bazozama ukuthi behleli nani uzoya kancane kancane uzoleba improve yabo ubone ukubaleka nithandaze noma ebusuku niye naye enkonzweni. Mina umlangeni magasela mangicabanga ukuthi kusizile sithando sami. Hayi ningisize kakhulu ngiyabulela ku Black Life TV. Ngiyabulela ngokuza kwenu niphendule. Ngiyabulela. Siyabonga nawe sithando sami again. Yebo. Njobizo lambukelo Black Life TV umndeni uthelelana amanzi ibexolelana after ukuthi umama amtshela umsolo umntwana sikhona izinto azenzayo noma engekho sure ukuthi lezi zinto azenzayo kahle kahle ezokhipha yena emzini wakhe kodwa umntwana uyalibona iphutha lakhe mina umlangeni magasela mase sesiwenzile umsebenzi wethu Black Life TV ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi kumele uyenze make sure ukuthi you do subscribe like comment and share siyamthanda iButters Black Life TV siko back is the Black Life TV